don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amapenzo to TV, East African Cup of Nations. Bafana 1, Cameroon 2. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Grant. I'm Nandi Rutmani. Ni right lapo South Africa. Ni right Makosi. Sisonke. Makosi dume. Uyazi baba, uyazi. Ya sisekemini Steve. Ya vele bekwaziwa vele ukuthi kumele kwenzeke lento eyenzakele. Uzwe ngoJunior Khanya. Ukuthi akuzokwenzeka. Junior Khanya ngimlaleli. Wapi? So ngimlaleli Junior Khanya mfethu. Umadala namanje ngihlala ngisho ukuthi umadala akawuhlala phansi. Yeah. So because umsebenzi wakhe awukho. Shayi. Shayile umadala. So angazi waye ephikisana umthetho weSouth Africa. Umadala abo 70 something. Mawuna 63 South Africa retire. So yena waye saqhubeka esebenza. He's too old. Akohlala phansi. Sikwazi ukuthi ibhola isithatha upizza ongena lapha kwi-World Cup. Masingangalo umuntu ku-World Cup mfethu defender waya. Defender waya. Udlala ama defender ayingaki lo muntu lo. Ayingaki ama defender. Okay, ungathatha ungezana noSibisi bayafana. Umsuselana umbokazi eCenter. Ungafaka umdiba ngalo bavele obvious umjwayezile ukuthi udlala ngalo. Yeah. William ngakhala ngaye Dobsonville ukuthi still uzodlisa lo muntu bafake uSipho Chain. Ngakhumbula. Lo muntu igame negame bamkorela. Iphi igame ngamkorela nga mhlambe? Angisakhumbuli nokhumbuli last clean sheet eka Williams. PSL unangaki? Ama clean sheet. Number 6 number 7. Clean sheet. Cabanga futhi. Number 6 or number 7. So why bebuyisa umuntu kanjalo? Sipho Chain sesenenhlanhla. At least uyakwazi ukuwinela iPirate utshwala. Abamfana mhlambe ngaqhubeka ngalo utshwala inhlanhla yakho nasetshwaleni maybe singaba ngcono. Kuhapukoni. Mfethu. Abamfaka uSipho Chain kodwa sekuphelile. Shayile ya. Bafana vela. Masadlala kanje. Akukho la siyakhona. Akukho. Bheka Sundowns 2023 isimele kamnandi. Sure. Sathola number 3. Yes iPirate. Mara ungathemba iPirate wena mfethu. Abantu abawina iBlack Label. Uyodlala bosalali. Sala abadla eLiverpool. Bengeke balunge vele. Khohla boJackson wabona umlilo. Wabona iSenegal umlilo. So uithemba kanjani abantu abangadlali abekho kwiCAF abekho na kwiConfederation so mfethu yabona ayikho so anyway bazamile but kwi-World Cup asihambi nabo sabashiya abayindawo basala wonke ama-player wePirates mhlawumbe sathatha umfukeni umsesemncane. Yeah. Asilandele boSibisi. uSibisi mfethu. Mfethu angeke. Lo muntu bamthathe kanjani odlala iPSL first? Bodlela. Awufuni ukudlala iPirate wena. Ngathi basayina kwasayina. Bangangithatha nami. Bekakuthatha. uSibisi wamdlula wena. Tara ngifuna ukuyeka. Mfethu uSibisi uyahlisa. Ayikho indaba yalo muntu first. Ayikho indaba yalo muntu yalesithiko mfethu. Ayikho serious. Next. Oboloji babashiyelini, obozwani babashiyelini. Bebefuneka kule game lamhlanje mfethu labajidala baya. Yeah. Aphush. Yeah. Ulanda uhlanya lizophuza amaphilisi egroundini. Ubani manje? Force la mfethu uhlanya ngila muntu yakhumbula uphuza amaphilisi amahlanya. Sewukhohliwe. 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 Bamsapha lapha yakubafana abafana lomuntu. Bheka ngihlala ngikhala ngoMahopa bheka ufika washaya igoli limandi kanjani. Yeah. Mahopa lihle igoli lomjidi. Sure. Lihle kakhulu so next time bangasilandela uForster. Yeah. Coach ezoza lo uyahamba. Coach ezayo. Bengaphinde bamlethe lo Forster. Forster mfethu ufuna ukuncenga lo mjidi. Yeah. So mara bona badlalile mfethu sizobona. Sesicela nje ukuthi
basibusela iKaizer Chiefs izodlala sesiborekile. Yeah. Sikhumbula iKaizer Chiefs ngamakhosi ayibuye mfethu. Mara nge20 se-FNB akunandaba. Yeah. So bona laba ababuya AFCON. Sure. So iChiefs mfethu iphethe ibhola lemnandi. The best. Lana ngibona next. Athi idlala la. Asali South Africa. Iskipper singisifakele ukuthi oba ngwase South Africa, yabo. Ngisifakele lokho. Amabhakabhaka befaka ikipa zawo bathi kudlala iPirates. So leswa ngenze ivice versa namhlanje. Uzolanda machite airport. Yeah. Awusibise ngabe sabuya sale khona ngala. Ngasafundile. Angeke wahlangabeze. Ngeke. Wahlangabeza abantu abaluza last 16. Lo madala watshela abantu ukuthi awonke ama team la uzowaphuza wonke ayikuneyi1 ezomshaya. Eyithatha lento le. Ukuphi namhlanje? He's out. Out. Kaizer Chiefs ikhona sesenomsebenzi yena uphelele umsebenzi. Yena uyamphelela. Uyasho last game kaMadala. Le yokugcina. Uba loqhubeka noMadala ubone eseguge kanje. Akekho. Akayi World Cup. Akayi. Sehamba ngopitso lapha. Ne. Upitso bamlanda labantu. Ngiyakubamba. Sundowns mawuthi ayikamthathi sihamba ngaye. Ngiyathola. Thank you Rudman. Mara siyabonga kwi-Sundowns wethu kusimela 2023. Yasinika umsebenzi oclean zange sibe nepressure. Pirate Kisho bomukoko sesifevana nabo manje so phumile manje mfithu.